siyaphila njani? Africa my continent, Africa my home. South Africa, KwaZulu. Sisemgungundlovu. N3 Peter Brown. N3 Peter Brown esigodini sethunzi lokufa. Uyabona le arrester bed. Nansi. Le ndawo kuthiwa i-arrester bed kushuthi indawo yokubopha manje umshayeli simehlule ingasabreaki kufuneka ayiphose la i-truck. Uyabona ke ezweni lezone eMaritzburg into ozoyifica uzofica le kwi-arrester bed. I-truck uma iqhamuka lapha izothatha bonke labantu yonke lento sibondwe siye kubekwe ngaphezulu. Angibasoli kakhulu ngoba ulwazi abanalo. Namhlanje ngizobachazela ukuthi le ndawo ingozi kangakanani. Uyabona itafula? Phuma i-truck lapha ya ithathe yonke lento iyobeka ngalo. U1 lo. Number 2, njoba bedayisa la ama-truck amala ezoshintsha amagiya befaka ulogiya. Bese udadewethu baya order. Mase be-odile uyamnikeza isikhathi esichithwa ama-truck la ku N3 sesingaphezulu kokwenza ngenxa yalo nalo. Kodwa ngoba ngiyazi ukuthi phela yonke lento uzoyifunda kuyile nazi angithi anazi. Beningazi ukuthi uyingozi kangakanani. Yabona nje le ndawo okuthiwa i-arrester bed afuneka umuntu ohamba ngeenyawo, akufuneka kube khona imoto ngoba into ezokwenzeka la izophunyuka i-truck ithathe yonke into. Yonke lemizamo yenu iphelele ezeni. Uyabona? Ngiyazi ukuthi beningazi kodwa namhlanje seniyazi. Ngiyazi ukuthi anisezukuba khona nizosebenza okugcina la. Bese niyahamba. Futhi hayi ukuthi okugcina seniyahamba. Ngempela dadewethu kuyingozi kuba la. Kuyingozi. Bese kuba ke nokusidalela isiminyaminya. Uyabona isiminyaminya nesidalayo angisazi. Ngifuna ke manje ngitshela osayitshene ezikaduma. Emthombeni vela ayivela igang uPeter Brown izocela lo nalo. Nangu lo. Itraffic ayidala la ekseni. Eqhamuke Hilton, eqhamuke Sidara. Ngifuna uduma. Mthombeni ngifuna ubeka imoto la 24/7 angisafuni umuntu la onke ama-arrester bed bafowethu akumiwa noma abukhathele kanjani awukwazi ukumala ngoba silindele laba yababona laba olokhuzi napha mayisimehlule ulo uvela iphose la angithi mayisikwehlule uyiphosa la mayisikwehlula ngithi uyiphosa la hey lokhuza nambo ofema yami olokhuza. Yes, ilokho ke Africa my continent siyacela bakithi ama-arrester bed eSouth Africa yonke noma kuliphi izwe awukwazi ukuma kanje kuzosidalela enkulu inkinga. Ubani isibongo dadewethu? Ubani onibeka la? Sayibeka thina. Onayibeka nini? Ayikho incwadi enibeka la. Yani please bafuthu ngiyacela. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Senifuna ibhakede. Nami sengizodala isiminyaminya ke ngebhakede. Cha, ngeke sivule kwi-arrester bed. Nakya. Hamba lokhuza. Ngazoshayiswa i-truck. Nakya. Ngayithatha kuyena lo ngimxoshayo. Nakya ngiyakuxosha lo le unikelela ukuthi uphephe imina uwena uyasuka la. Nakya lokhuza. Siyabonga kakhulu bafowethu. Lokhuza siyabonga kakhulu lokhuza. Awubheka ungixawula ngathi ihlala ne-hostel ulokhuza. Hayi sukani no banana la. Oh lokhuza. Siyabonga khawula ke. Thank you. Sengiyahamba, sengihambile. Sengixoshile. Thank you.